Singomakhanya sesithatha isinqumo sokuthi fusek nge-MK. Fusek ngempela futhi nge-MK. Fusek. Yabona angikaze ngiphoxeke kanje. I-MK ingiphoxile. And lokhu kuphoxeka kwami ngifuna ukunitshela kahle manje. Bonke abantu abajoyina i-MK ngenxa yami ngicela bawushiye phansi lo thuvi loyo. Ngicela balishiye phansi lelo toilet. Bantu abavotela i-MK ngoba bebona inconywa yimina la ku social media. Ngicela bawashiye phansi amasimba. Ngicela bawashiye phansi. Mina sengithatha isinqumo sokubuyela kwi-ANC. I-ANC akaze ngivotele mina nje selongazalwa akaze ngivote. Ngiqale mina ukuvota ngo-2025 May. Yonke leminyaka akaze ngivote mina. U-2025 May ngangiqala ngqa ukuvota ngivotela i-MKP. Ingiphoxile, ingilalise phansi, ingidumazile. Njengamanje i-MKP amasimba umsunu. Njengamanje ngo-2029 ngizovotela i-ANC. Yini ebidala ngingavoti yonke leminyaka? Ingoba i-ANC bengicabanga ukuthi lisekhona ithemba lokuthi sothi masivota kwenzeke izinto eziright. Ngo-1994 ukuvota kwethu for the first time njengabantu abamnyama. Azange ngivote mina ngangise underage futhi ke ngangihluphekela kabi ngixakwe indlala. Angingenawo ngisho amandla okuvota. Ukuvota kwalandela lapho ngangibulawa indlala ukunya ngingenawo amandla okuvota. Yakhumbula ukuthi lolo voto lelo laphasisa uThabo Mbeki amahlandla amabili. Ngibulawela nje ipoverty. Ukuvota kwalandela lapho ngase ngiyisecurity ke ngumantshingelane. Kodwa nalapho ngangibhuqwa indlala ngingenawo ngempela amandla okuvota. Indlala ithe back kimi. Ngihluphekile ngihlale ngine stress ngenxa yendlala. Ngingenalutho ngingazi ukuthi ngithathe ngihlanganise nani. Ngibabona abantu bebhiyoza bejabulela uZuma nami ngimjabulela kuukuthi ngimjabulela anginamandla ngiwiki indlala iyangibhuqa. Angingenawo ngisho amandla mina okuyobhalisa makuthiwa kuyobhaliswa ngangingenawo amandla ngoba kwakumele njalo ngicabanga ukuthi namhlanje ke ngizodlana. Ingibulala indlala. NoZuma naye amahlandla akhe amabili. Ngo-2025 sike sathi ukuba ngconywana ke isimo ngakwazi ukuthi ngihambe ngiyovota ngethemba lokuthi umsholozi kukhona okungcono eza nakho ngethemba lokuthi njoba ekade upresident kwi-ANC nje zikhona izinto uZuma ngaphansi kwe-administration yakhe ezinhle eza-achievwa umuntu omnyama eSouth Africa. So masimvotela ke kwi-MKP besitshela ukuthi simvotela ngalelo themba lemsebenzi yakhe ayenze esangaphansi kwi-ANC ewupresident. Kanti uzovele aqoqe wonke lamaxoxo lawa ahlulwa
ezepolitiki wonke lezi gebengu igilamkhubi amaxoxo amaselesele lawa avela ayogcwala lapha kwi-MK yafi i-MK bayibulala i-MK. uZuma namanje nginesho ukuthi kukhona okuhle abekuplanele thina njengabantu abamnyama ngokusungula iMK, kodwa ngoba wasondeza abantu abarongi imkhufefe yemsunu MK ifile ithe ijiki MK yaqala manje yadweba isithombe kwabe ngathi into yefamily, into yomndeni. Naye ubaba waqala wangaqaphela ukuthi ifamily yakhe isondela kanjani kwi-MK, wangayiqaphela izinto ezinjengalezo. Namhlanje iMK vele ibukeka kuyinto yefamily, kuyi-family business ngenxa yokuthi ubaba usemdala, ezinye izinto akasakwazi ukuyinaka kahle, akasakwazi ukuyiqaphela kahle ngoba usegugile. Ilapho-ke la kusondelela amaxoxo lamaselesele lawa ahamba ayo dominate ikhehla laphana. Njengamanje kwayilona ikhehla liyintambama nje, alazi noma liyaphuma noma liyashona. Ikhehla kwayilona luwumsangano nje, libhizi lidaza inkani esiphelelwe isikhathi, lidaza inkani engesenaju, inkani nje engesenalutho nje, engeke ize lenze lutho ngayo lenkani yalo, engabe nje liyasarenda nje ikhehla ngoba vele alisenawo amandla okuma, lisarende nje, lisarende. Liyeke ukulolu hamba izinkantolo ngenxa yenkani, ngoba uZuma into edala ukuthi alo ehamba izinkantolo ucabanga ukuthi usenawo amandla okufight. Akaboni ukuthi kuphelile, akaboni ukuthi kuphelile manje, akasenawo amandla, uyabona. Yingakho-ke uthi uhambisa abantu bakwa-ICC enkantolo ufike uyaliluza, uthi uhambisa uRamaphosa enkantolo ufike uyaliluza, uthi ucontestela ukuthi ijaji intontoni lisuke kungene elinye uyaliluza. Akasenawo amandla ubaba, akayeke lemisangano yokugqigqa izinkantolo, amosha imali, amosha i-energy engekho. Hlala phansi umuntu omdala, udla impesheni, udla ama-benefit obu-former president, usumdala. Iqembu lakho zilidestroyile izinja, zilibulele, uyabona. Namanje Zuma sisakuthanda babo mdala, namanje sisakuthanda Msholozi mfowethu, namanje sikukhonzile, asoze sakuzonda Zuma, asoze sakuzonda. Umkhulu wethu, ubaba wethu esimthandayo, siyakuthanda, siyaqonda ukuthi ugugile, siya-understanda ukuthi uyikhehla. Manje nawe understanda-ke phela, nawe understanda-ke phela. Uyabona nje ukube wawuyiphathisa okwe-age yakho wawungeke uze uyongena ejele. Wona lo 2 months nje, wona lo 2 months wawuhlala ejele wawungeke uze uhlale, ukube nje uyaziqonda ukuthi i-age yakho ingakanani, ebese nje uyitreat-a njengamanye nje amakhehla, njengoba nawe uyikhehla, ngoba ngeke uze ukubalekele lokho. Noma ungazama ukuthi hayi wena u-intelligent, wena uwise, wena wazi ipolitiki, awusenawo amandla, awusenawo amandla, ugugile manje. Zama ukuyitreat-a wena ukuthi at least-ke uphile emzimbeni, uyinake wena, u-enjoye iy'thukuthuku zomsebenzi okade wawusebenza usene-energy. Yeke ukusebenza isidingo singasekho Zuma, ngoba nokuqala nje i-MK wayiqala ngenxa yokuthi bewunombono omuhle, kodwa lowo mbono uhlulekile ukusustaina ngenxa yokuguga. Bakugibela ekhanda, bakurobha beqama ngqamngqeshe, baku-overpower, baku-overtaker. Wasala nje uyintithithi nje, uyisithombe serobot elikhomba indlela kodwa lingasakwazi ukuyihamba. Yingakho-ke nje singomakhanya manje sibuyela kwi-ANC, manje sibuyela kuKhongolose manje. Sithi thatha Khongolose, thatha. Sithi thatha Khongolose, thatha. Singomakhanya sibuyela kwi-ANC manje, akudlalwa. And ubuholo esisoba ngaphansi kwabo obakwaZulu Natal, base-KZN, ubuholi nje esisoba ngaphansi kwabo singomakhanya base-KZN, sizwile ukuthi yadisbandwe ubuholi base-KZN, buzovuka, izoba right i-ANC ye-KZN. Singomakhanya sibuyele ekhaya, sibuyele kwi-ANC ngane zakwethu.
sizoyivotela ke kulokhu sizoyivotela impela iANC sizoyivota kusukela nje manje ngoba kulelu ukhetho oluzoba khona ngoNovember sizoyivotela iANC kuphinde ngokhetho la ngo-2029 sophinde siyivotele futhi iANC. ANC nje iyona kuphela manje inhlangano esizoyiphusha singomakhanya konke okunye akuthule lo baba we-NFP siyamdinga.